Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda nesithembu kanye nemarried at first sight kunodaba la olufanayo, so siyaxoxa ke kumele kusebenzise uthanda nesithembu as example. Lana ku married at first sight kunobuthemba. uThemba ufike wathola omunye kanti ngaphandle kutholakala ukuthi uThemba ulobolile. So uThemba ke maseyavela-ke indaba yakhe sekuvela nalo mlobolile okuwusiponono kuma wengane uthi uThemba wayekhona yini uba nalo mbuzo. Guys, kunento exoxwayo ke la. Angazi ukuthi abanye bayayivuma abanye bayayiphika leyo ukuthi la eSouth Africa ngokomthetho wakhona ngezigaba zawo ilobolo selifana nomshado. Bakhona-ke abachazayo ukuthi leso sinqumo safika kanjani ukuthi kuthiwa ilobolo manje lo mshado. Isiko linazo ezinye izinto ey'landelayo ey'ningi. Angikho-ke kuchazeni isiko nezinto eziningi ezilandelayo. Sila kwilobolo eliwumshado manje eSouth Africa ngokomthetho. Uthi-ke uThemba wayekhona yini? Asizeni lapha eMzumbe kuno number 5 okumakhwela osewunkosikazi kababa uMseleko. uMseleko uma exoxa noMacele bafika kwisigaba sokuthi lo ozofika kuMacele ambone asemlobolile. Kuze kube khona imali ephumayo oyinkomo ezihambayo zeglomuzi eziya kuwona akwenzeki ngaphandle kaMseleko. Abakhongi bathunyiwe. Abakhongi bayathunywa. Abakhongi abayisukeleki nje ukuthi usebethanda nesikhathi eside obani asikhiphe into. Sizama ukuphendula lo mbuzo ukuthi wayekhona yini uThemba, because ngokwakhe uphendula sengathi khona impendulo asinika yona. Nathi-ke sineyethu-ke indlela-ke yokuyi-analyze lento nendlela esicabanga ngayo. Uma uMseleko engekho akusho ukuthi akusiye othume abakhongi. Incwadi isayinwa ikhona ezobufakazi because kunabantu abathunyiwe kodwa abathunyiwe ubani? uMseleko. Ngaleso sizathu-ke uMakhwela uwunkosikazi kaMseleko ngoba usemkhiphele lento abayicela kaMakhwela ukuze uMakhwela noMseleko beqhubeke nejeni yabo eyaphi eyemshadweni. Into esingayazi-ke ngobuthemba ngoba phela ngithi useyajika ujike sokuthi mhlampe ishow imenzele kahle ubone kangcono kule TV show yasefika kuyo ukuthi ngaleso sikhathi elobola yena wayethi wenzani. Ngoba phela manje ngithola nala ku-social media kuthiwa le video ade echaza kuyo ukuthi yebo ulobolile kwasha kwacima uyidelethile. Yena-ke ngokwakhe bangibhorile lama-experts ale TV show Married at First Sight because lento bebenesikhathi sokuyi-unpack ukuthi ngokukaThemba ilobola yini, bona ngokwabo-ke yini ukulobola. Ngoba manje bahleli nalo sisi ofikayo bafuna ukumenza umuntu osangene like uzokhuluma nje into ey'nganekwane kodwa bukhona ngisho ubufakazi bencwadi. Yes, ukufosa ubudlelwane umshado akukho right, kodwa iqiniso lithini? Uma ilobola phela seliconsider njengomshado abahlukani ngendlela efanele, uyabo, ukuze manje kungaveli ukuthi khona oyisigebengu. Oyisigebengu uThemba phela ngoba awukwazi ukuthi usuzophika ukuthi ulobolile ukuphike ngokuthi ngangingekho. NanguMseleko simenze example. uMseleko uthumele uSne nobaba abathathu noma babili sibuka ku-TV show. Ukufika kobaba noSne kulowa muzi bafika ngoba uMseleko bathumile, abazihambeli. Abakhongi abantu abathunyiwe. Incwadi-ke isifakaza ukuthi bebethunywe ukuzokwenzani. uThemba mayethi kuyaphela akasho ukuthi manje ucela ukuthi elulekwe ngale situation yelobola abone ukuthi-ke bahlukana kanjani. Angathi yena
bengikhona yini. Abakhongi ubona ukuthi abantu nje abavele bayisukumela bahamba baya laphaya kubo kaSiponono bengathunywanga oyena. Yazi for ungabi neqiniso kwalo bhuti ngifisa ngathi bekungenzeka nje bevele eshanelelwe yonke into ngokungabi neqiniso. Wayezoba calculative manje ngoba usethena ngangikhona yini. Ungangikhona wakhe bathunywe huye. Bebezosuka abantu behambe beye kaSiponono bengathunywanga oyena. Hayibo, abakhongi bayicabangela ukuthi benzeni. Nangobhuti lona. Abantu besilisa banjani wegazi hayibo. Hayi. Yazi umuntu engenaqiniso uyangidina. Yes, uqhubekela nempilo akhetha iphisi yakhe ku-right. Whatever ayibona i-right kuye ku-right. Kodwa wayengafuni ukuba neqiniso. Asho nje ukuthi okay, ngiyathola ukuthi ukulobola kusibeka kule position mina noSiponono. Kodwa manje usengiyajika-ke. Mangijika ngizocela usizo ukuthi-ke siqede lento futhi siyiqede. Ngoba manje nusenza ngathi nje yebo ayingibhorile le ndaba. Hayi. Ngizole ukuzofakazisa nangu Makhwela owamisele number 5 ulotshelwe ubalobole umseleku engekho kodwa lapha kaKhwela kuze kufika abantu abahlala phansi nalomndeni ingoba umseleku owumnikazi wale ndaba othume abakhongi bathunywe umnikazi wendaba kuphelela isithembiso salo obathumile. Akubi-ke manje sekuthiwa kufike abantu ubengekho. Incwadi ibhalwe ubani? Laba bathunyiwe bazofakazisa ukuthi ugcina isithembiso. Uthemba incwadi khona naye incwadi khona usezethi yena ubala nokuthi imalini ayikhipha ukuthi-ke kazi ngiyaxolisa yazi ukuthi ngihleka. Usezobala ushuthi uyivikela ngokuthi ukhiphe imali engaka. Imali ayikhiphile ukungabi bikho kwakhe izinto asecasha ngazo. Lo bhuti yini inkinga yakhe? And ufuna uqala ijeni ezoba mnandi be-peaceful a-enjoy umshado wakhe kodwa uqala kanje. Yini inkinga yakhe? Yazi ubebonakala kuloko ukuthula kwakhe ukuthi engathi uyadecide yena ukuthi ufuna uNelisa or ufuna uSiponono. Shuthi uma uNelisa eba 100% lento ayifisayo uSiponono uyamshiya. Shuthi uma uNelisa ebona ngathi lento yakhe ukuthi ubuya aphuze mhlawumbe akakwazi ukuyicontrola okusho ukuthi ubuyela kuSiponono. Hawu, kanjani lo bhuti? Ubebonakala kuleya show ukuthi umuntu odecide ukuthi i-option A or option B. Usefuna ukwenza inganekwane manje uqala ngevideo yachaza ukuthi ulobolile ukuze mhlambe abantu bebe nakho ukuthi waze wa genuine kule video uchaza into ezwakalayo. Mase lifika ithuba lokuthi usebhekeneke nangu noma wengane usethi ngangikhona yini. Wema yabo futhi umuntu osadefender nokhulumela abantu besilisa ngo-2025 angim-understand kodwa kulungile. Angisho ukuthi niyeke yibo into elula asinje yebo ngathumela abakhongi kwaba kanje kodwa manje empilweni yami sengibona ukuthi ngila ekubeni kwami lana ngicela ukuthi isilandele istep esilandelayo ukuthi sisizakale ukuthi sihlukanisa kanjani ukuze noSiponono aqhubeke nempilo yakhe nami ngiqhubeke nempilo. Ufuna ukuthi thina sisale nokuthi uSiponono akekho right. Umuntu onjani ufika kwishow? Angithi bebekhulumisene ukuthi uzoya kwishow afike athini. Uma uSiponono sebona ukuthi hayi le show le engathi akethwa ngale ndlela le abrife ngayo sesizotshelwa uThemba ukuthi umuntu onjani. Umuntu onjani kanjani ufuna simthathe ngathi akekho right. Wazi wami uhlenge nayo sesifo lenyakanyaka abhekene nayo. Umuntu onjani? Yena umuntu onjani ethelobolile ehambe yobheka unkosikazi kwenye show.
Umuntu onjani yena ayiwa ngivale le video ayingeke. Abantu besilisa abanalo iqiniso. And mawusazoma uthi uyaba-defend uzozithola ukule position yalo siso trenda manje. Lona abanye sebethi ukuba u-pick me akukhokheli kanjani. Nanokuthi-ke nje ungalinge, yazi mawuthola ithuba ungalinge uzitshele ngabanye abantu besifazane ngenxa yendoda. Ungalinge mawulithola ithuba makwenzeka. Ungalinge futhi ubukele abanye abantu besifazane phansi ngenxa yendoda malivele ithuba elinjalo. Uma usukujwayele ngoba manje kuba sengathi wena nje ubuwena bonke bu-revolve around umuntu wesilisa osengene empilweni yakho. Ungaze nje ulahlekelwe i-identity yakho ngenxa yendoda uzuphiwe lamagama okuthiwa wo-pick me wena. Ngoba phela ngalalela ukuthi kanti u-pick me umuntu onjani. Yona-ke leyanto ungenzeka ukuthi ukuyo awuyi-understand. Uyithole uyilo muntu mhlawumbe obhilisa abanye abantu besifazane ngenxa yendoda. Uzothi usuwela kwelinye isayidi uthole ukuthi abakhohliwe ngoba abantu abafani. Abanye uthuwela kwelinye isayidi beku-understand ukuthi izimo ezinye empilweni ziyosifica sonke isikade singayilindelanga. Abanye bekukhumbuza ukuthi wena nje. Ngoba sekukuningi nje sikuthola kule situation kaThemba nama-comment amaningi. Kuzothi labo sisi sebevelelwa yinto abanye bevele bebakhumbuza ukuthi uyakhumbula uthi yabo. Ngoba phela kunjalo la ku-social media into engeke uze uyibalekele. Baningi manje sebesiba-defend uThemba uma indoda isikushiya injani. Uzobe ekhala yena sesimbhekile. Usazokhala. Sibheke yena ngoba kwabashiwa yindoda usehamba phambili uyakhuluma. Uma indoda ikushiya isikole akaze kwashiya ukuthi amadoda adlala abantu abangafundile kuphela. Nange udokotela akakaze nje. Angazi ukuthi iliphi lelo verse eBhayibhelini mangabe useBhayibhelini noma nikuthole lokho. Hayi ukuthi ngithi imfundo ibalulekile imfundo mawuthola ithuba funda. Kodwa akukho la kuthiwe khona amadoda adlala laba abangafundile. Laba abafundile-ke abadlala worse aze adle ngisho imiholo yabo. Benza izinto ey'ningi efundile njalo. Ngoba indoda masuke wayivumela inendlela yokuthi uzofunda umqondo wakho mase yakumanipulate. Mawusheshe wabona usuke unenhlahla. Kokunye-ke ingene kancane ukugamanga. Ungaboni belokhu bebona kodwa baseceleni ukuthi hayi bo kwaze kwaganqa ngaye. Yena simuze ethini abantu babhitha. Abantu ababhitha ubabona kanjani wena uhappy? Wena right. Ucaka yini ngabantu abakhuluma ngama-divorce, ngabantu abakhuluma nge-manipulation because yinto ongayazi le. Right la ukhona. Masiyahlebisa-ke le ndaba uthi hayi. Angathi wena uyazithola kulezi zinto ey'chazwa abantu. Kulama situations abantu lama challenges abakhuluma ngawo uyazithola phakathi kodwa inkinga ushumayela into engekho. Ushumayela i-happiness oyiperformayo engekho. Yingakho uciwa yibo bonke abantu abakhuluma nge-manipulation asebedlule kuyo. As if bakhuluma ngawo ngoba nawe uyayazi into abakhuluma ngayo. Abifika kanjani le video la? Bye.